Bafowethu, niyaphila? Kungcono uma saphileka. Mkhulu nje okuyithoba nokuzehlisa nangenkulu inhlonipho. Igcokama langempela leli umfana wasobuka olumehlo amancane olwabonhlamvu. Wesakabela ubuka olumehlo amancane olwabonhlamvu. Umfana kangema lo ogobeni esebenyana isigodi. Lapha engizalwa khona ngizalwa kwaBiyela kwaMbonile lapha engizalwa khona. Lapha engikhule khona nje ngalusa khona ngashela ngaqonwa ngaqeda isikole bese ngihamba sengiyozala amatoha-ke ngoba sengihlala nje ngihlala eMhlanga la ngihlala khona. Ukuhlala kwami eMhlanga-ke ke ukuthi nje Ngumfana othanda ukuhlala na nabantu abaphila nabantu uyabona ngoba ngihlala nabelungu nje lapha emhlanga lapha. Ngumfana ongenankinga kanjalo. So bafethu ngokukhulu nje ukuyithuba ngokukhulu ukuzehlisa ngizonithulela nje ukuthi igcona langempela iphupho lesikhova kungenzeka ukuthi lenze njalo nje ey'nyangeni ezimbalwa eyizayo bafethu kuzokwenzeka futhi kulokhu okudlule ngike ngakhipha i-EP bafethu ngakhipha i-EP i-EP yami ina-100 views ku-YouTube lokho futhi uma ufuna ufakazi walokho ngiqiniseka salokho futhi ungahamba uye ku-YouTube ufike ukuthole futhi kuyenzeka ngizokuphinda futhi lokho futhi bafethu kungenza ukuzatshwala nje akunankinga bafethu khona umsebenzi ngizoqhubeka phambili nendama engiwenza nje anginankinga mina ngumfana ongagarantile ngomculo kuphela ukuthi phela mhlampe umculo kuphela yabo le nto lena fethu iyangixaka ukuthi ifike kanjani mina ngoba-ke ngiphuphe ngicula ebusuku ekuseni kuse kwesinye isikhathi ingoma ngiyikhumbula kwesinye futhi ngingayikhumbuli ngicabanga ukuthi ngempela lento ngempela iyenzeka kanjani ngoba uNkulunkulu mina wangidala ngaba namalimi yabona kodwa manje ngiyaxakeka nami ngiyayibuza ukuthi kwenzeka kanjani ngoba phela ngikhuluma kanjena ngiphinde futhi ngicule futhi uyabona kwenzeka kanjani ngoba nami ngiyayibuza ngiyayiphendula bafethu ukuthi kwenzeka kanjani kodwa noNkulunkulu ngicabanga ukuthi wonke umuntu wazalwa efunguletha nami ngicabanga ukuthi ikhona khona mhlawumbe lokho engakufunguletha inkazi ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kuyisiphiwo sami ayikho futhi angigabile ngako ukuthi mhlawumbe nimi ngawo ziningi izinto esengizenzile malunganeni nempilo yami kukuqamba mama futhi impumelelo futhi kukuqamba mama angisho ukuthini kodwa nje uNkulunkulu nje emkhulu nje ngizofika lapho engifuna ukuthi ngifike khona kunjalo ngane zakwethu angifuni ukukhuluma kakhulu ngiyabonga futhi ngiyabonga ngiyabuya ngiyabuya ngisawogeza angithi ngiyegcokana umfana ngonenkinga nje ngifuna ukukhuluma izinto ey'ningi kakhulu uzozwa ingoma nje kuphela nje kungensuku zatshwala uzozwa ngenkani gcokana phela ngifana ngenankinga kuzoba njalo nje bafethu ngiyabonga ngiyabonga ngisawogeza nansi inkabi yami angifuni ukukhuluma kakhulu ngizozwa ngiyabonga bafethu.